Babudlamini ngifisa ukubonga phambi kwabo bonke laba bantu. Angazi yini uNkulunkulu into angakwenzela yona mfowethu enhle. Sengikubone kaningi kubantu abaningi uma kunenkinga kwi-social media uvamise ukuyisolve. I remember kunomunye ubaba owakwaba nama problems from emsakazweni othile owamsiza wakhipha ama post, abanye bagxeka kodwa abanye basupport. Baningi sengibabona ubasiza. Ngicela ukuthi kule nto oyenzayo ungapheli amandla, and ngicela makukhona abantu ababukayo nama sponsors akhona uBabudlamini bamsponsor because uyakwazi ukudrive ngopetrol wakhe enga-expected lutho ayokusiza nje. Ngikhuluma ngeyila khona into akayishare, akanqena ukusuka la eGoli ePretoria agibela iflight aye eThekwini ayosiza umuntu anga-expected lutho kuye. Ngicela into yakhe siyisupport bazalwane, iThamani ST Media. Ngicela sisupport my skies my testimony. Makukhona umuntu one testimony eseyivuthiwe, ngicela ahamba ayoyishare kulama platform.